kuzekwala Ebeneza siyabonga Usibonile Usigcinile kuzekwala Ebeneza siyabonga Usibonile uJesu Usibonile
Thank you, Jesus. Hallelujah. Siyacela bazalwane ningazeli uma umfundisi eshumayela. Siyacela bazalwane ngoba anifuna ukuqeda. And niyazi ukuthi after this some of you will be yawning, some of you beke phansi. Siyacela. Idila basai. Oh, get that. Oh, bazalwane ho. Siyazi ayeke. Ayeke siyazi. Bazalwane, let's close our eyes. Sibonge umnikelo. Father, we bless your holy name. Father, we thank you in the mighty name of Jesus Christ. It is not by might,